Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, uzalane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi kaJeremiya umprofete. Isahluko sesikhombisa ivesi lamashumi amabili nantathu kuze kube amashumi amabili nesishiyaka lombili. Isho njalo inkosi ithi, ngabanika abantu bami umthetho wokuthi, lalelani izwi lami, bese ngiba uNkulunkulu wenu, nina nibe abantu bami. Hambani ngendlela enginiyala ngayo, ukuze nihlale kahle. Kepha kabalalelanga kabezwanga, bahamba ngokweyisa nangenkani yezinhliziyo zabo ezimbi, bangifulathela. Kabaphendukelanga kimi kusukela ezinsukwini lapho oyihlo bemuka kwelaseGibhithe kuze kube inamhlanje. Benginithumela izinceku zami zonke abaprofete, ngibathuma imihla namalanga, kodwa anibalalelanga. Anibezwanga, beninenkani kabi kunaleyo yawoyihlo. Wena-ke mprofethi wami, ubokusho lamazwi kubo nakubo benganakulalela, noma ubabiza abakwazi ukusabela. Ngalokho-ke ubothi-ke kubo, nasi isizwe esingalaleli izwi lenkosi uNkulunkulu waso, esingavumi ukulaywa. Ngempela iqiniso seliphelile, alisekho emlonyeni waso. Ngibukela uNkulunkulu ekhuluma nabantu bakhe, esebenzisa amagama abalulekile. Nganinika umthetho ngathi, lalelani izwi lami. Mina-ke ngiyakuba uNkulunkulu kunina, nina nibe abantu bami. Hambani ngendlela enginiyala ngayo, ukuba nihlale kahle ezweni. Zimbili lezi zinto ezibalulekile. Eyokuqala ithi, lalela. Funda ukulalela. Ayikho into ebalulekile njengaleyo empilweni. Nkosi ngiphe igracia lokulalela. Lokufunda ukulalela. Uyalalelwa uNkulunkulu. Izimo eziningi ezidlula kuzona besingasinda, besingavikeleka ukuba siyakwazi ukulalela. Uyalalelwa uMoya oNgcwele. Uyalalelwa uNkulunkulu mekhuluma nathi. Uyabona, umuntu nomuntu unenglozi yakhe. Umuntu nomuntu unesidalwa sakhe. Umuntu nomuntu unesithunywa sakhe. Umuntu nomuntu unento uNkulunkulu amnikeze yona. Umsebenzi waleyo nto ukusiholela eqinisweni ngempilo yethu. Ingakho amaRoma enalomkhuleko omuhle nomnandi nonamandla.
ngilosi ecwebileyo kaNkulunkulu umlondolozi wami, njengoba phezulu ngomsa wakhe wathi ngiyogcinwa nguwe. Akungikhanyisele, ungilonde, ungiphathe, ungibuse. Amen. Umuntu nomuntu unengilozi kaNkulunkulu. Umuntu nomuntu unendlela uNkulunkulu axhumana naye ngayo. Ingakho kubalekile ukusihlonipha isidalwa esingumuntu. Kodwa futhi akuve kubalekile ukuba isidalwa esingumuntu sibe ne-connection nobuNkulunkulu obukusona. Uthi uNkulunkulu kuthina, lalelani izwi lami, mina ngoba uNkulunkulu kunina. Nina ke niyoba abantu bami, angisoze nganishiya. Kodwa kumina ke ukuthi la connection seyihlehla, la connection seyinqamuka, akuve kubalekile ukuba ngizibuza ukuthi sengimshiyile kanti uNkulunkulu. Yabona ithandwa zami, uNkulunkulu akamshiyi umuntu, imina engishiya uNkulunkulu. uNkulunkulu akamdeli umuntu, imina engisuka uNkulunkulu. uNkulunkulu singamona nomi kanjani, nomi kangaki, kodwa inhliziyo yakhe ihlezi ithi buya mntwana buya. Khona umhlabeleli othi buya mntwana buya, ubuyele ekhaya. uNkulunkulu akamdeli umuntu wakhe. Akushoyo uthi hambani ngendlela enginiyala ngayo. Noyibona impilo yenu yobanjani. Uyabona khona into ebhlungu uma sikhula singabantwana. Umuzi umuntu esemdala ethi kodwa ukube ngalalela, ukube ngalalela ngaba nje. Ukubezwa abantu behleli phansi, isidumbu sidindilizile, sishawe ngeinhlamvu, sigcwele amanxeba. Bathi abantu abadala kodwa usibani bani ukubulalelile, usibani bani ukube walalela, usibani bani ukube waba ingane. Khona isisho sezulu esithi ubude aphangwa. Inkinga kwesinye isikhathi sisuke sifuna ukuzibona singcono, hlakaniphe ukudlula uNkulunkulu. Kanti siyakhohlwa ukuthi thina sibafishane, siyahluleka. Kwesinye isikhathi njengengane ngiyaye ngibone ngathi umzali uyisilima, ngiyaye ngibone ngathi umzali akafundile, ngiyaye ngibone ngathi umzali akazi lutho. Kanti eyisilime njalo emehlweni nami, uNkulunkulu bengeke amlonde azafinyelele kule minyaka asekuyona manje ukube akalalelanga. Khona izinto uNkulunkulu asibusisa ngazo, khona iminyaka eyibhansela ngenxa yokuhlonipha. Ingakho ezwini lakhe ethe yazisa uyihlononyoko, khona insuku zakho ziyakuba zinde ezweni. Uthi-ke namhlanje hambani ngemiyalo yami ukuze nihlale kahle, ukuze nidle isibusiso segceke, ukuze namukele okufihlwe ngaphansi kokuyiphatha kahle. Julile lenkonzo uNkulunkulu ayivusayo, uthi uNkulunkulu hlalani kumina nami ngizohlala kimina. Lalelani imithetho yami, mina ngizonibusisa. Uma sambe kahle phambi kwaNkulunkulu, uma sambe ngobungcwele phambi kobuso bakhe,
Ubezohlulwa yini ukusenzela umusa wakhe? Ubezohlulwa yini ukuzivezela amandla akhe? Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisela isinika amandla nomusa negrasiya lakhe ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.